izinto uKristu azenzile nezinto uKristu angazange azenze kodwa ekubekulindelekile ukuthi azenze njengokuprofetha kwabaprofeti besivumelwane esidala. Now uKristu ekufikeni kwakhe kokuqala kunezinto azenzile ezifakazela ukuthi unguMesaya ebekade ziprofethwe ngabaprofeti besivumelwane esidala, like incwadi kaIsaiah chapter 11 ekhuluma ngama characteristics kaMesaya, incwadi kaMicah chapter 5 verse 2 okhuluma about the birthplace of the Messiah, ebese kuba the suffering and the death of Messiah kwincwadi kaIsaiah chapter 53, ebese kuzoba uDaniel chapter 9 verse 24 to 27 okhuluma ngesikhathi sokufika kukaMesaya. Like I said, kunezinto uKristu angazange azeze ekufikeni kwakhe okokuqala, lezo abaJuda akade bezilindele angazange azenze, okuthe mangabe engasazenzi bathatha isinqumo sokuthi akasiyena uMesaya lo abakade bemlindele. Ukuze lento si understand kahle bazalwane, abaprofeti bezivumelwane esidala abazange bazibambuleleke ngokufika kaKristu ukuthi bekuzoba igaba ezimbili. Abazange bazibambuleleke ukuthi there will be the first coming of Jesus Christ ebese kuba khona the second coming of Jesus Christ, lethina i-second coming esiyilindele. So ekufikeni kwakhe uKristu enza izimangaliso ezifakazelayo zonke iziprofeto eziprofethiwe ngabaprofeti bezivumelwane esidala phambi kwabo. Kwabakhona ukuthi bathi ake silinde sibone ukuthi uzokugcwalisa konke yini. uKristu azange aze akwenzeke azigcwalise zonke iziprofeto ngaye ekufikeni kwakhe okokuqala, ngoba bona bebelindele ukuthi ekufikeni kwakhe kokuqala uzozigcwalisa zonke iziprofeto ngoMesaya. Uma engasakwenzi lokho base beyamflathela. Now le gap ekhona, this interval ekhona, uMapostle Paul uyichaza njengemfihlo ebekade ifihlakele from the old generation kodwa eseyembulelwe yena kanye neapostolic generation. Yazwakala bazalwane, leli gebe leli elikhona uMapostle Paul ulibiza njengemfihlo ekade ifihlakele kwi-past ages kodwa esiyembulelwe abapostoli balesikhathi. Lemfihlo ke etholakala lapha kwincwadi kaEphesians chapter 3 ukuthi kanti abezizwe nabo bayizindlalifa kanye noIsrael, bamzimba munye noIsrael, nabo bayingxenye zezithembiso zonke uNkulunkulu azenze noIsrael. Okusho ukuthi ngamanye amazwi leli gebe elibe khona liyelavulela thina abezizwe umnyango ukuthi singene ensindisweni. So uma ngabe uKristu efika, ukuze si understand kahle le ndaba yethu, ufike uKristu uIsrael engaphansi kwengcindezi noma umbuso wamaRoma. Bebengakwazi ukuthi izwe labo balibuse ngendlela abayithandayo. Ezweni labo bebetshelwa, ezweni labo imithetho kwelabo izwe bebelawulwa umthetho wamaRoma. Sivela khona lathi la eNingizimu Afrika kuye kwenzeka bazalwane
ubuthi nje mangabe uhlala emaphandleni in your own land ufuna ukuza la eThekwini kube khona imicikilisho eminingi fanele uthole ama special permit ukuthi uze la it's your own land njalo uze la eThekwini kunemithetho ekade isicindezele singakwazi nje ukuthi senze noma yini esithandayo ezweni lakithi nabo ke abaJuda they experience the same thing uKristu ufike ngaleso sikhathi so this messianic expectation ukuthi bekuzofika a military leader ebekade izobahola bahambe bayoketula umbuso babuyisele umbuso esizweni sika Israel so uma ngabe uKristu efika balindele ukuthi bazomjoyina bafike bagomboloqela umbuso babuyisele umbuso babe isizwe esi-powerful njengoba babe powerful njengezikhathi zika David amen salandelana bazalwane haleluya so ngifuna nje ukubheka ukubalula izinto uKristu azenzile angazange azenze ekufikeni kwakhe kokuqala abaJuda abakade bezilindele ukuthi uzozenza and ebese beyamlakanisa noma bamamukele njengokuthi ngempela unguMesaya lo abakade bemlindile obezobakhulula isifundiso akade befundiswe zona like I said ukuthi bona they were expected a military leader as a whole the revolution ezohamba leyo revolution iyoketula umbuso wamaRoma so now into akade beyiexpectile bebe expecte ukuthi uKristu uzothi mayifika abuyisele umbuso njengokuloba kwencwadi kaJoel chapter 3 uverse 1:17 le echaza ukuthi uMesaya uma ngabe esefikile uyohlanza izwe ebubini bayo mase kuba incwadi yamaHubo 2 uverse 6 ukuthi uMesaya uma ngabe efika uyobusa kanye uyobusa ngesandla he will reign with the rod of iron ebese kuba incwadi kaIsaiah chapter 2 uverse 4 ukuthi uma ngabe efika uMesaya he will bring peace to the kingdom of the people and the people will no longer prepare for war okusho ukuthi mangabe esefikile uMesaya establishile lo mbuso bekuzothi uma ngabe uIsrael enezinkinga zisolve ngemouthpiece no longer with the arms so obviously ke uKristu siyazi bazalana ukuthi ngesikhathi efika azange azenze lezo zinto azange aze establish umbuso azange azenze lezi ziprofeto esengizibalile ze Old Testament even abafundi bakhe mawuzokhumbula uKristu emva kokuvuka kwabafileyo incwadi yezenzo chapter 1 bayabuza ukuthi Nkosi usuzobuyisela yini umbuso esizweni saka Israel ngoba nabo bekade kunezifundiso ze Old Testament zokuthi if uMesaya esefikile umbuso uyohlwitha esandleni samaRoma awubuyisele kuIsrael now kunento engazange ize icace noma ikhanye ezweni saka Israel ukuthi uKristu uma ngabe esefika emhlabeni izinto akade ezozenza ezenzela abantwana bakaIsrael eziphathelene nombuso azizange zibe yilendlela abakade beyilindele uKristu uthe mangabe efika nje eqala ezofundisa ngombuso uthi mangabe eqala efundisa uthi repent of your sin and turn to God for the kingdom of God is at hand. Repent from your sin and turn to God for the kingdom of God is at hand. Usho uKristu ngaleso sikhathi
abantu abaJuda balindele ukuthi abuyisele umbuso physically. uKristu uthi no, you don't understand. Mina ngizele ukuzothula umbuso kaNkuluNkulu la khona izibusiso zonke zitholakala ngokuthi baphile ngokwemgomo yombuso kaNkuluNkulu, ngama principles of the kingdom of God. uKristu uthi ubuyele to regenerate uIsrael spiritually, not physically. So manje zonke lezi zinto ama expectation abo noKristu indlela enza ngayo izinto, uyabona ukuthi kunokushayisana, kunokunga understandani, ngoba imibuzo yabo njalo ibuza ukuthi bona ba expect ukuthi nje athi ayihloma ihlasele. Uthi uKristu no. Embusweni mina ngizogcoba umbuso wasezulwini, not umbuso of physical. Angizele ukuthi ngizogomboloka qela noma ngizohlutha umbuso from esandleni samaRoma. So inkinga yaqala ke manje intensify iplot ukuthi no, this can't be the Messiah thina esitshelwe ngaye ekukhuleni kwethu. Thina silindele isiqhwaga esizosilandela sihambe siyohlutha umbuso ezandleni zamaRoma. Now okunye okwenze abaJuda bangamamkeli uKristu njengomesaya ukuthi bambona njengomuntu ohlambalazayo, njengomuntu othuka uNkulunkulu. La kwi-Jewish faith there is a prayer which is known as the Shema. Deuteronomy chapter 6 verse 4 to 5. This prayer is central core faith yabaJuda. Le prayer usuzongifundela yona eku Deuteronomy 6 verse 4 to 5. Bebefundiswe abaJuda kuwo wonke ama services ukuthi at least they recite it twice a day. So uma ngabe sekufika uKristu esezokhuluma indaba yokuthi kwincwadi kaJohn chapter 8 verse 58 ethi before Abraham was born I am, leyo nto yadala i-contradiction enkulu kubona, ngoba bona bebefundiswe usangifundela this Shema prayer eku Deuteronomy 6 verse 4 to 5. Ngiyabonga baba. So uma ngabe uKristu efika ethi before Abraham was I am, they understood in magnitude yale statement ukuthi uKristu was claiming the eternal existence. Base bethi no, it can't be. Akwazi ngoba bona bafundiswe ukuthi the Lord God is one, uNkulunkulu munye kuphela. Bayazibuza manje ukuthi who is this man osezositshela ukuthi uAbraham engakabibikho yena wayekhona. Furthermore ukusebenzisa the expression I am kubona yabakhumbuza ukuthi ngenkathi uMoses ekhuluma noNkulunkulu ebuza ukuthi nizothi ngithunywe ubani, uthi omdala kunozinsuku I am that I am. So now nangu uKristu esesebenzisa that expression ethi I am.
lo I am kubona awuzange uze wamukeleke ngoba bona babembona njengomuntu osifanela nabo bonke abantu. So ngalokho kwaqala kwaya ngokuya kunyuka ukumphika uChrist ukuthi no, he is not the Messiah that we have been waiting for. Akayena. And furthermore, lo muntu is blaspheming. He is just a mere man. Kodwa usitshela ukuthi yena uzibeka kwicategory uzilinganisa noNkulunkulu. Sizazwakana bazalwane. Yes. Now, okunye bazalwane okwenza abaJuda uKristu bamflathele noma bamphika. Uye waphosela inselelo the tradition yamaJuda. Uye waphosela inselelo imithetho yonke, imithetho kaMose. Ake ngilinganise njengencwadi kaMark chapter 15 la khona abaFarisi nababhali beza kuKristu bathi yini wena ukuba abafundi bakho beqe isiko labadala badle ukudla ngale kokugeza izandla. Base bemvulela intuba uKristu ngaleso sikhathi ukuthi agqamise ezinye zezinto ekade beyimpose kubantu kodwa kepha bona bengazenzi. Uthi uKristu ngiyavuma ukuwasha izandla ku right impela kulungile. Sonke before sidle izandla siyazigeza. Kodwa into ebalekile ukugeza ingaphakathi lomuntu. Ingaphakathi lomuntu ilona ekufanele ukuthi lihlanzeke. Ngalokho ke ukudla ngezandla ezingageziwe azimngcolisi umuntu. Kepha umuntu ungcoliswa izinto eziphuma ngaphakathi kuyena. Amen. uKristu waphinda wathinta indaba yeSabatha. Uthi uKristu kuvumelekile ukusebenza ngeSabatha. For sure wayeke ababone mhlambe ake ngoba khona la iscripture uKristu echaza ngokuthi uma ngabe imvu ikhalakathele emgodini ngeSabatha niyaya ukuyoyikhipha. Kodwa mina uma ngabe ngiphulukisa umuntu ngeSabatha nina niyakhononda ngalokho. Okusho ukuthi iSabatha nilenze libe ngaphezulu komuntu. Usethi uKristu kuvumelekile ukwenza into enhle ngeSabatha. Siyaqala ke futhi iya ngokukhula iresistance ukuthi no. This is not the Messiah ebekade simlindile. Uphosela manje inselelo imithetho kaMose, uphosela inselelo our tradition. AbaJuda, abaFarisees namaSadducees bambona uKristu threat enkulu ekutheni badlulisele i-tradition yabo and all this religious act, ama-do's and don't, to the next generation. Base beyaqala benza itulo lokuthi no, kufanele ukuthi bambulale ngoba bebengakwazi ukuthi baphendulane nabo. Njalo uma ngabe beveza this tradition, uKristu uzobaphosela inselelo ngezinto ezizobakhinga abengeke baze bakwazi ukuthi baziphendule. Amen. So uKristu uphinde bazalwane enze ubutha phakathi kwabo nabaJuda ngokukhuluma iqiniso buqine kakhulu. Kwincwadi kaMark chapter 2 uthi, son, your sins are forgiven.
sukuma uhambe. That was radical, bazalwane, according to the Jews. It was radical. But ungubani lo okwazi ukuthi athethelele izono, ngoba nguNkulunkulu kuphela okwazi ukuthethelela izono. Sizokhumbula ngaleso sikhathi ukuthi uChrist was demonstrating the power over sickness and the authority over the sins. But no. Ngeke size sikwamukele lokho. Thina siyayazi indlela yokuhlanza umuntu izono. Indlela yokuhlanza umuntu izono yenziwa ngumpristi njengokuloba kwencwadi kaLeviticus chapter 15. And ikhona indlela enye yokuhlanza izono abayaziyo abaJuda ebizwa ngokuthiwa iYom Kippur. Now, iplot yokumbulala uKristu yaya iqina up until baze bathatha isinqumo sokuthi bathi lo ukhipha amadimoni ngamandla amadimoni. Angeke ukuthi kungathi engayigcini yonke imithetho yabaJuda engalandeli nama tradition ne Mosaic law abe namandla ukuthi enze lemsebenzi ayenzayo. Lamandla cha siyaphika akawamukeli kuNkulunkulu kepha uwamkela emadimonini. Kuphinde bazalwane uKristu a demonstrate amandla ngaphezulu kokufa. Uya ethuneni likaLazarus emva kuba akade esengcwatshiwe izinsuku ezine. Ufike uyakhuluma ngegunya. uLazarus uyavuka ekufeni, bayambona bonke abantu nabakade bekhona engcwatshwa, bayambona nangu uLazarus uyavuka ekufeni. Instead ukuthi bamukele uKristu as the Messiah, bakhetha ukuthi baqinise inhliziyo bathi no, ngeke size sikwamukele. Like I said ekuqaleni ukuthi bathi lo usebenzisa amandla obumnyama ukuze aphulukise abantu. Ngaleyo ndlela uKristu waba ilento echazwa umpostoli Paul ku 1 Corinthians chapter 1:23 ukuthi thus he became the stumbling block to the Jews. Amen. So lokunqaba ke noma lokuflathela kaKristu ngabaJuda ngalolu hlobo kuvulele thina ama Gentiles umnyango ukuthi singene ensindisweni. Uma ngabe singena sifika ensindisweni, siyayiqhuba insindiso, sisakaza umhlaba wonke, ivangeli silisabalalisa umhlaba wonke, whilst uNkulunkulu esadila nabaJuda. Ngaleyo ndlela bazalwane, siyanxuswa ukuba singayeki ukukhulekela abantwana baka-Israyeli. U-Israyeli bazalwane ngokwencwadi yamaRoma chapter 11 verse 28 uthi as far as gospel is concerned, they are the enemies for your sake, but as far as election is concerned, they are loved on account of patriarchs. So umpostoli Paul uthi mangabe efika eRoma, mofunda kusukela uRomans chapter 9 kuya 11, ubuka indlela abaJuda abenza ngayo, uyabona ukuthi banentshisekelo yevangeli, kodwa indlela abenza ngayo izinto basathembele kakhulu ku self righteousness, abakafuni ukwamkela ukuthi uKristu lokhu akwenzile esiphambanweni waqeda. Yiko oqinisekisa ingunaphakade lomuntu,
yilo oqinisekisa ukuba awusekho umsebenzi. Izwi lenkosi lithi akusekho ukushikashikeka kwabakuKristu. AbaJuda bona, they still believe in the Mosaic law, they still believe in their tradition ukuthi nabo kufanele kube khona something abazoyenza ukuze bamukeleke embusweni kaNkulunkulu. Amen. So siyanxusa kakhulu ke bazalwane ukuthi abaJuda sibakhulekele ukuze kwambuleke kubona ukuthi the same Jesus izwi lenkosi elifakaza ngaye ovukile kwabafileyo wanyukela ngasemazulwini ongakakwesokunene sikaNkulunkulu. Siqhubeke njalo sikubakhulekela ukuthi amehlo abo ambuleke, insindiso imbuleke kubona, bayamukele, baqhubeke bambuleleke ukuthi uKristu lo ofikile is the same Messiah lo bona abamphika ngenkathi efika. Bona ngokwabaJuda basalindele the military leader abazoyijoyina ukuze ibakhulule kulezi nkinga lezi abanazo. UIsrael bazalwane uye wazidonsela yena iziqalekiso uthi uKristu bengifisa ukuthi nginifukamele njengesikhukhukazi sifukamele amatshwele ayo. Konke uIsrael akushilo ngesikhathi ebethelwa uKristu bethi igazi lakhe malibuzwe kuthina naseyinganeni zethu. Kwenzakalani manje bazalwane? This is exactly the same thing eyenzakalayo. So ke siyanxusa kakhulu bazalwane sengihlala phansi ukuthi masingaphezi ukumkhulekela uIsrael, masingaphezi ukumhlonipha uIsrael ngoba uIsrael is irreplaceable. Kunezifundiso zokuthi uNkulunkulu usamflathela uIsrael. No. That is wrong. uRomans 11 verse 28 uyasho ukuthi noma beyizitha zevangeli kodwa bangabakhethekileyo, bangabathandiwe bakaNkulunkulu. Inkosi Musa inibusise egameni likaJesu Kristu. Amen. Sisazothandaza kwelihle igama likaJesu Kristu. Amen.